Sanibonani bangani emakhaya, igama lami uZama. Namhlanje sizofunda indatshana emayelana nezingane ezimbili, uFefe noGege. Ingabe uyilungele mngani ukuyilalela? Sawubona Zama. Sawubona Sikhova, unjani? Ngiyaphila, wena unjani? Nami ngiyaphila. Uzolalela indatshana yami yaGege noFefe? Yebo, ave ngizithanda izindatshana. Kulungile, lalela. Kukhona ongakwenza. uFefe uyakhelezela. uFefe uyakhelezela bese egxumagxuma. uFefe uyakhelezela bese egxumagxuma emgaqweni. uFefe uyakhelezela bese egxumagxuma emgaqweni. Nencwadi yezindaba. uFefe uyakhelezela bese egxumagxuma emgwaqeni nencwadi yezindaba ayiphathele uGege. uGege ulele. uGege ulele uphethwe umkhuhlane. uGege ulele uphethwe umkhuhlane futhi akenzi lutho. Nayi incwadi yezindaba. Nayi incwadi yakho yezindaba. Nayi incwadi yakho yezindaba ukuze kube khona okwenzayo. Manje kukhona ongakwenza ngesikhathi uphethwe umkhuhlane. Waze waba nomusa Fefe. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga bangani, indaba yethu iphelile. uFefe unikeze uGege incwadi yezindaba ukuze afunde ngenkathi esaphethwe umkhuhlane. Hawu, uyapholisa semnandi njena. Bengisathi usazosifundela incwadi uGege. Lutho uthanda izindaba, incwadi yezindaba eyaGege noFefe. Sala kahle. Sala kahle mngani. Salani kahle bangani bakhaya, ngiyabonga.